Ngixolela ke sisi kunomuntu engizomnyuka manje. And noma bengaze bamtshela nginandaba ngoba akangazi angishongo sibongo ngizosho igama. Sisi wabantu kunosisi enanibanga naye. Lo sisi ngomzimba ngomzimba lo sisi umhlophe impela wayebizwa ngo-yellow bone. Lo sisi igama lakhe ufana nalo sisi omhlophe. Lo sisi igama lakhe kwakuhlengiwe. Wayembangisa endodeni lo sisi engabangi. Waze washaywa lo sisi ngesichitho wakhishwa endodeni. Lo sisi unenunu noma unesilwane esihamba naye. Esilala naye ngisho ebusuku. Ebusuku makalele lo sisi uphupha amabhayi. Aphinde aphuphe into engathi izangoma. Kanti bambhanisele ubhaniselwe umahlengi umuthi wakhona ulande eNewcastle osizweni. Yangizwa sisi. Uyazi uma ngizoqala ekuqaleni esibongweni sakaButhelezi, ukuqala kwami ukuqoma ngaqoma kwaButhelezi. Angithi nizwile. Ngicela nishaye izandla manizwe. Uma ngiqoma ngisesikoleni kwakunentombazane okwakuthiwa uHlengiwe. Angithi nizwile. YakwaMthembu. Angithi